into uyiqale before ukube khona umkhonto usakhuluma nge-ANC ukuthi uZuma wayenzani kwi-ANC. Ngalowo mzuzu ngiyazi mina ukuthi uZuma ngangimthanda ngena, but ekuphumeni kwakhe uphume ngingasamthanda. Nginalowo muzwa wake ukuthi wena naleya narrative yokuthi uZuma kwakuwumuntu ongcono, kanti mina sengifunde lezi zinto zemedia ngalalela indaba yangena lento yokuthi uZuma akusuyena umuntu oright. So ngesikhathi ngikubuka la ku TikTok wenza ama-video akho athintana noZuma, bengiba nenzondo futhi ivideo yakho bese ngicishe ngingawabuki wonke ama-video akho. Kuthi ngelinye ilanga ngisho la ulive nje ngangeni inhlobo ngangangeni nje, bese kuthi ngelinye ilanga ngizinike isikhathi ngile ngiwabuka ama-video akho ngiwalalele. Kuthe ukuhamba kwesikhathi mase ngibuke ezinye izinto ezimentionayo ngoZuma ngangizibona, kodwa uthola ukuthi kukhona lento yobrainwashwa imedia ukuthi imedia itheni. Ngase ngifunda ezinye izinto nje ama-articles amaningi nama-video ngokuthi i-West isebenzisa kakhulu imedia ukusabotaja i-progress yabantu abamnyama. That's where I get back to your videos. Ngase ngiyawabuka-ke ngawabuka angifuni ukuqamba amanga, ila yaqala khona inhliziyo yami ukuxola, ngaqala ngakuthanda, ngaqala ngabona ukuthi izinto ezikhulumayo yilezi zinto mina bekufanele ngabe ngiyazizwa, kodwa ngibrainwashwe imedia angangabe ngisathanda ukuthi ngiyilalele. Yabona ngithi angihlambuluke namhlanje ngoba sengisengathola leli thuba lokuthi ngikhulume nawe kanje. So ezinye zezinto thina ezisilimazayo ukuthi sithanda ukuzwa izinto esithanda ukuzizwa. Njenganami leyo nto bengibulala ukuthanda ukuzwa into othanda ukuyizwa, ungalaleli nalento ongathanda ukuyizwa kodwa ezobusizo kuwena. Uyabona sifana kakhulu. Uyabona mangayeqhamuka umuntu ozothi i-ANC njengamanje i-right, umuntu we-ANC engathi i-ANC i-right akhohle ukubheka engxenye abukisisa ukuthi ngempela i-right ngempela yini, kuphi la ishayeka khona, kuze kube khona ama-phrase athize lapha kwi-ANC ukuthi i-ANC idinga uyivikele kulezi ifungo ezishiwoyo mangabe uthatha i-membership. Uvela ubona ukuthi isuke ivikelwa kubani, isuke seyenze yini. Uyabona, ushuthi isuke sekufanele uyivikele noma seyenze lezi zinto ezifana nalezi ezenzeka njengamanje, ngoba njengamanje inqubekela phambili ne-ANC yethu sasikade siyijoyine siyithanda. Mina mina ngiyingane, mina ngizalwe early 80s, so angikwazanga ukuvota kuqala ukuvota ngo-94, but the only person engiye ngakwazi ukumvotela uMbeki, ngaphinda ehlandleni lesibili ngase ngivotela uZuma. So uma ngabe uthi uyabuka iyona party engayijoyina, ngithe mase ngiyijoyinile ngaba nalo lothando lwayo, kodwa fortunate enough ngikwazile ukuhlakanipha ngalendlela yokuthi ngingazitholi sengiyisigqila sokuthanda into, ngingabi loyal kwe-ANC ngoba kunesikhathi la ngingazange ngize ngiyivotele khona. Ngizathu sokucasuka ke nami ukubona izinto based on my analysis. Uyabona, so abantu abafana nawe Khomo ngiyacabanga ukuthi siyabadinga, as much as kwesinye isikhathi izinto enizikhulumayo zinilethela inzondo kodwa zibe ziyiqiniso, but siyabadinga abantu abazofana nani abazothi nje just to stand up and bakhuluma iqiniso linje ngoba linjalo libabe enhlizweni zethu singathanda ukulizwa libe nje, kodwa egcineni siyogcina siligwinyile ngoba izinto ezinye enizishoyo ziyabuya zenzeke. Uyabona njengamanje sengiye ngibuke ngithi mina yazi ilo ngazalwa mina ngumkhonto, ngoba umkhonto ilento engangiyifisa ngesikhathi ngijoyina i-ANC ukuthi izosenzela kangcono izwe. So njengamanje ayikwakaze wenze lutho umkhonto, but i-narrative enika ithemba indlela ababeka ngayo. Ibona abantu esisangathi thina laba asibanikezeni ithuba sike sibone ukuthi ngoba bakhuluma ngezinto eziwumongo ngempela, makukhulunywa ngokushintsha kwe-constitution. Njengamanje i-constitution ishintshe i-South Africa yaba i-RSA, yi-Republic of South Africa. I-Republic of South Africa ivela ngokuthi intando yeningi iya-reducewa to accommodate i-few yabantu, ukuthi nalabo bantu abazizwa bebancane abafana nabelungu ayiba accommodate bezizwe bamukelekile kuleyo ntando yeningi. Njengamanje uyabona ukuthi njengoba bathi akube i-republic,
kwathathwa iconstitution yashintshwa yenziwa ngalendlela eyenziwa ngayo, kwathathwa amalungelo anikezwa abantu. Awukwazi ukuthi izwe elifana nelokhuzane neSouth Africa noma izwe nje noma abiliphi lingake kuthiwe kunabantu abanamalungelo ngalendlela yokuthi bafuna izwe lethu lidlebeleke. Even ekukhuliseni ingane wayinikeza kanjani ilungelo? Iyazini ingane ngelungelo ukuthi singayithatheli inqumo ngoba inelungelo, bathi ingane ayibe nelungelo.